Umthandeni SK Gcokamaelisha uma kuwukuthi le ndoda imsebenzela kangaka kuyomele iziqiniso umthandeni ayisikele impahla le ndoda noma ayinike impahla ezindala. Ayikwazi indoda ukudabula amahlipasi kanje impahla ewagqoke kube kukhona umuntu emlula kangaka. Asikho-ke lapho. Silapha ke kahle kahle. Bekunesigekle ubusenza sokuthi abantu abadonate imali. Sihamba kanjani? Usubatholile ozobacutha. Usubatholile nabavumile ukuthi abazovuma ukuthi becuthwe uwe. Khona imali esangenile or ayikho. Abantu abazona izilimi, abantu abazona izithutha. Abantu bayabona besetshenziswa, bayabona abantu benziwa iphupho. Awukwazi ukufuna imali yabantu ngaphandle kwekhozi ukuthi uzoyenzani. Angithi nalento ukuthi nihlala lapha ko TikTok nihlale eduze kwama-wardrobe namaphango ama-fridge. Nenze i-content nikhuluma ukunya empilweni zenu ningakaze nize nikhande ngisho into eyodwa. Ebese nicabanga ukuthi khona into ethize eningayenza. Beside ukukhuluma kumaskandi, imaphi amandla waba nawo? Luphi ushintsho ongeza nalo? Ngaphandle ukuthi wenze into ibe practical. Ukudefenda usukudefenda kuphelelaphi? Because into ephela khona emoyeni. Ugcine waziyo ukuthi wena uthuka umuphi umculi, uzocindezela umuphi umculi. Lamandla enicabanga ukuthi ninawo ngale ngaphesheya. Niyazazi nini? Lamandla enicabanga ninawo anilutho. Anilutho ngisho emakini. Ni nothing. Awuyilutho ngisho kumuntu wakho obambisene naye, girlfriend yakho, uyi nothing lo girlfriend yakho. Because bancane abantu abaganiwe, umuntu ononkosikazi uhamba ezokhamisa la akhuluma uzoqhasha amathe. Akhulume engathi uyamazi uKhuzana, akhuluma ngathi uyamazi umthandeni, akamazi. Lo muntu ngisho wathi ufica ulimele somewhere udinga imali, akanandaba nawe. He doesn't care ukuthi kwenzakalani ngawe. Ukuthatha nje umuntu omlandeli uthatha uthanda umsebenzi wakhe. Ngaleyo ndlela akoloti lutho. So yiphi ke right nezo umuntu ukuthi awuthuka omunye ngenxa ukuthi uthanda umculi thizeni. Kuwubuthutha lokho, kububudumo. So asazi ukuthi ke bangaki ke ozobaxhaphaza obenza izilima ke. Ubafuna lezi imali obafuna zona. Uma abantu benayo imali okudlala bazokunika. Kodwa ngokubona kwami abantu bahlala kabi. Bafuna wena ube yi-mouthpiece, ukhulume konke ukunya yabona bekukhuluma ngoKhuzana. Ukhulume konke umphalazo wenja, umphalazo wekati. Ukhulume ngoKhuzana, bekuncoma bethi uyinkunzi, bethi uyawamela ama-donation, uyawaphendula. Uwaphendula vele ngoba umsebenzi wakho lokho. Angithi kumele uhole, kumele uyaledlile. Kumele i-Movite uyithole. Kumele instant porridge uyithole ukuze phela kuzokwazeka ukuthi uyadla. The way life enzima ngakhona kunzima. Kumele wenze noma yini uze usurvive. Yingakho ke thina singeke siliyeke ithubele kanje lokukhuluma lokho kusemqondweni kithi esikucabangayo. Uma into iyi-nonsense. Uma into kuwubunja ubunja. Uma unenhliziyo yokuba ingane yomthakathi, uyingane yomthakathi. Lokho esikubalekela. Lapha kwamaskandi akunansizwa. La kunabaculi abazocula lokho abakuculayo bephume kanje bema kubo. Okwethu ukuconsume umculo siwu-enjoy ngendlela esiwu-enjoy ngayo. Not uze singene emzini nasemakamerweni abaculi thizeni sizokhuluma izinto esingayidingi. Siyophequlula amakhabethe ama-wardrobe. Sifuna i-paperwork ezinto ezinjengey'moto ney'tifithi zako-Riza. Nithi nazo universal. Nithi aniwazi njalo universal nazo Riza. Niwazi uRiza nake nawubonaphi naye nafika nakhona lapho noma nadlula nje ngomgwaqo. Okwethu ukusupporta sibathande laba bantu. Kuphela sibakhombisa uthando oluyisimanga since becula umaskandi. Kodwa ke asazi ukuthi kuyogcinaphi. Ngokuhamba kwesikhathi abantu bohambe bayibona ukuthi lento enicabanga niyiyona, enicabanga niyinkinga kuyo, enicabanga ukuthi la niyasatshwa, anisatshwa muntu.
and futhi akekho umuntu onendaba nani. Ayikho futhi impact enizoyenza niyogcina ngakho ukukhuluma, akunayibhonso enizozi-attractor ngendlela enenza ngayo. Ucabanga attractor ziphi iy'bhonso after udlivize kanje igama lomculi thizeni? Ucabanga ubani umuntu wafuna ukusondela kuwe nebrand yakhe, noma ufuna ukuthatha leyo mali yothenga iy'kibha ezintsha? Asazi, mhlawumbe lokho kokusebenzela. La komaskandi uKhuzani uye inkosi yomaskandi, uye usingaye la emculweni. Yonke i-trend kumuva uma kusho uKhuzani, yonke into yenziwa ngepace uKhuzani afuna ngayo. Ningathi niyakhuluma ema-live wenu mhlawumbe niyamgxeka, nikhuluma ngoKhuzani, hhayi ngalo mculi enimlandelayo, enimthandayo, nenimsapothayo. Noma engangangena uKhuzani okhuzini ingoma yonyaka, uKhuzani igama lakhe liphezulu, uye otrendayo. Uyangena kumhlobo wenene, kuyatrenda kumhlobo wenene. Nizenze abantu abathetha isiXhosa phaka kumhlobo wenene ephejini lakhona kuFacebook. Uyatrend uKhuzani. Noma engasho lutho uKhuzani, he will always trend one way or another. Angazi kule nyanga le imhlola nemkhuba nemgilingwane uKhuzani asigilila yona. Ohamba netrend isikhathi eside, into akade agcina ukuyenza njengamabomu uKhuzani. Lokho okuprove ukuthi igame isemandaba. Omaskandi, inkosi yomaskandi isemandaba. Ngelinye ilanga mhlawumbe niyovela lapha evela khona, asazi. Kodwa kwamanje unidonsa ngamabhola uKhuzani. Nizwa ngaye, nanoma ngathi nenzani, nicabanga yena, niphupha yena, noma nidla nicabanga. Ngaso sonke isikhathi uhlala sey'ngqondweni zenu. Uphila red free uKhuzani ey'ngqondweni zama-Red Nation amaningi. Nabay'fihlile abenza ngathi abawona ama-Red Nation. Kunomashobolo, nobani bani, nommeli, nomdu, nobani bani, bacabanga nje uKhuzani. Yonke i-content yabo uma eqala ukukhuluma uKhuzani lezi. Ungaze uyitshethwe nabalandi bakaKhuzani. Yes, abalandi bakaKhuzani interact, bapromotha uKhuzani for free. Thina sikhuluma ngoKhuzani la, sikhuluma igama likaKhuzani ngoba akekho vele umuntu oyimisele ukuthi angakhuluma ngale ndlela esikhuluma ngayo. Kumele sikuvezwe kuhle uma kukhona abantu abazobhixa bemoshe beninde befaka inhlabathi ephalishini ngayo yonke indlela. Inkulumo njengalezo eniyikhulumayo eyibolile eyivela kini, sihlalelwa ukuthi cha siwutshele umphakathi, sibeke elinye iside elithize into eyenzakalayo. Umphathi uyidecidele ukuthi loo nto leyo uyayi-accepta or awuyi-accepti. Other than that, nina nje ayikho indaba yenu, ayikho into eniyoyenza, anilutho, aninawo amandla la eninawo. Ukubhoreka nje nisuke nikwenza, nihlala lapha kuma-live nikhuluma nje imisangano, into engabhilidi muntu. Nithuka obaba Ali, nithuka oCevuzile, nikhuluma buhlungu ngoba Thokozani Langa, nikhulume ngabantu abaningi, nikhuluma ukuthanda kwakusutha, ngomkhululekelwa, ngosikweletu oba senimthanda manje, noDumahleke oba senimkhotha phansi. So ngithanda umuntu oba esebuya ngale sephumile ngale kwaguqa kade ephila noKhuzani. Into yenu ino-propaganda too much, ukuphusha nje leyo nkololezo leyo ebhedayo. Nabo abaculi ngoba bayizimpolo ezilihlaza aba-understand ukuthi ukuhamba uyiphosa ko-live. Cabanga nje uzoyiphosa kwi-live yalo muntu lona okhuluma kanje, uyeqabeqeba nje. Iyiphi i-profile yakubhidela yona? Because ubhildele ukuthi uzwane naleya nkosi yabo yangale emdletsheni, waphambana nawo usuyabheda ngendlela futhi umjolisi angena ngayo Khuzini esekhuluma ukuthanda kwakhe ukuthi-ke kuyi-achievement ukuthi angene. Cha, i-achievement ile ukuthi wena bekunika ogadlaza bamateki bekuhlephule namabhloku, kodwa asikho-ke lapho. Yonke into njengamanje kuze usho yena uKhuzani ukuthi akasathandi umaskandi ongoKhuzani, usazorana umaskandi oKhuzani, nithanda ningathandi. Yithi ngiyibambe lapho ividiyo. Sibonge ithuba, sizodibana okuzayo.